Hi sisi njani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila nami. Usisi wani igama lakhe? Igama uSamkelo wakwaDlamini. Okay, your relationship with uSingaye namhlanje? uSingaye engize ngaye mina uNtombi. uNtombi sahlangana in high school grade 9. Okay, igama lami uAyanda wakwaNgubane oshadele kaHadebe. Ngifike la ekhaya namhlanje ngomakoti wethu uNtombi. uNtombi, she's my friend. We've been friends since 2013. Okusho ukuthi uba manje I think it's almost 12 years. Sazanele University of KwaZulu-Natal and we've been friends since then. Yeah, till now. Nice. Athini nje amazwi ongamupha wona since eqala le journey le ayiqalayo uthini nje nomphako umphathisa wona emshadweni? Umphako engimphathisa wona emshadweni ukuthi nje ngithi nje ayiphathe kahle. Alalele zonke imfundiso azoyithola ekhaya bazomphathisa bona nabekhaya. Umshado is a beautiful thing. Konke kulele ezandleni zakhe. Athanda umkhwenyana wakhe ngayo yonke indlela, amsupport, amthande, amphekele. Umshado nje is a beautiful thing. Uzoyibonela naye as long as ezoba nje ilomfazi oseBhayibhelini ohlakaniphileyo ukuthi nje yonke into emakhona umzima ofikayo aye phansi edolweni and uNkulunkulu will do the rest. Hi makoti njani? Sawubona njani? Ngiyaphila, unjani? Ngiyaphila. Namhlanje usimemile wathi izani nizobona kwenzakalani la ekhaya? Ngamhlanje umembese. Umembeso wakho uzizwa unjani nje? Ngizwe ngijabule kakhulu. Ngibonile abantu bagcwele lana okukhombisa ukuthi umuntu wabantu uthanda ukuyibongela nje uthini kubo kade bekhona osukwini lakho. Ngithanda ukubonga nje kubo bonke abantu abangisupportile namhlanje. Baningi kakhulu, ngeke ngikwazi ukubabonga bonke, umndeni nje, abangani, abazali bonke. Ngibonile ke umyeni wakho ukhona lana, ngiyacabanga ukuthi ubezokwenza lokhu akuthembisa kona. Uthanda ukuyibongela uthini kwisithando sakho? Hayi, ngicela ukubonga nje kuNgomane nomndeni wakhe nje kubo konke abangezele kona bekukuhle nokugcina isithembiso sakhe njengobusho. Ngijabule kakhulu. Siyabonga. Ngiyabonga nami.